Sikubiyelele uPastor Winning. Siyacela ukuthi-ke inamba esenza ngoba uyimember noma uyanikela kwi-channel kusongo 9 ka-5 ntambama from Monday to Friday kuphela. WhatsApp awusebenzisi WhatsApp. Friend Black sawubona phasa, ngiyathemba uphilile. Mina-ke ngicela ukubuza ukuthi kuchazana ukupha umuntu wakho ethi ucela ngimuphe ingane manje. Shuthi la umuntu wakho becela amtholele ingane. Shuthi abana ngane. Lo muntu sefuna mabe nengane manje, yabona? So one, ngokuqondile uma ngenze uphupha umuntu wakho kuwuphawu luhluma ecela umtholele ingane, ngoba lokhu shuthi kungenzeka uyakhonja ukuthi lo muntu unesifiso sokuthi umnike ingane noma umtholele ingane, noma izidalwa zakhe zifuna ukuthi umnike ingane ezoba indlalifa. Yabo, izidalwa zakhe zifuna kube wena ozomnikeza lo muntu loyo indlalifa. Okay, number 2, omunye ngayibeka kanje. Nesikhathini esiningi-ke uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu luhluma ecela umtholele ingane, ngoba lokhu futhi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke lo muntu ulibonile iphutha, ngakho-ke uyayisola futhi ufuna niqinise amaqhamu obudlelwane uma kungukuthi kunokungaboni ngasolinye okudinga nikulungise. Yayibona? Kwabanye le phupho leli lingafika ngoba nike nathi ukuphambana. Yayibona? Lo muntu kusefushe eshaya ibuya ufuna aqinise manje into yenu yothando. Number 3, omunye ngayibheka kanje. Kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu wakho kube uphawu luhluma ecela umtholele ingane. Lokho kusho ukuthi-ke ngenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu unesifiso esijulile sokuzibophezela nokuqinisa nje uthando kanye nokwakha umndeni nawe. Kwabanye-ke number 4 bangayibeka kanje. Uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu luhluma ecela umtholele ingane, lokho kusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi ubudlelwane bakho nalo muntu buhle futhi uyakwethemba futhi ufisa ukuthatha isinyathelo sokukushada. Yebo? Siyabonga-ke besibheka la umuntu othandana naye ecela umutholele ingane, ecela umzalele ingane. Yabona? Acela ukuthi wena ukhulelwe ukuze nizoba nengane. Siyathoba.